Ngena. Khanyisile. Ngiyaxolisa la kubuyela kona letha. Kahle kahle. Sizamile khona. Kodwa ke besingakakwazi ukumthola. Hayi kanti sisi ungakhululeka wena. Yabona nje ukuthi sishone la kusasa. Yobe sengaphakathi. Wena nje ungakwenza kwamanje ukuthi usale la ube safe. Sizomthola ngiyakuthembisa uyezwa. Awusale kahle kwamanje. Usale kahle sisi. Sithelo sami. Yebo dawu. Yazi phela la ekumele ngihambe manje. Ngilethe into eyibrad. Hayi bo. Yaqala. Ube late kanje. Hawu kanjani kanjani mani ngoba phela sile soba u2. Kodwa yazi nginecebo mina. Kungcono nje wena uhambe mina ngizokulandela. Awume kodwa. Usho ukuthi ulate kodwa usagqoka ingubo zokulala. Ngilethe awumancane late. Lalela ke dad. Yabona manje ngihamba. Ngisofuna benzi bobobe. Hayi bo. Ehhe, phela nje ngalo mthetho yabo. Kahle wena. Usalahle yazi. Hayi uhambe kahle. Thank you, mama. Lalela. Awufuni ungitshele kahle ukuthi umsebenzi namhlanje. Hayi, ngeke mama. Sibashaya amakhanda. Sibashaya amakhanda. Sibashaya. Siyababulala. Hayi ku right. Ngena. Khanyise. Sawubona. Yebo sawubona. Hey, kuzwakale ngathi sesiwutholile umkhondo. Ngabe umayelana nani mhlawumbe? Oh, hayi. Mayelana nosiphumelele. Engathi khona le round. Imali detective. Ukhona le round. Ngiyacela ngicela ni Hayi, kanti Oh, Sanibona, sanibona, sanibona. Sanibona. Ufihliwe. Unkosikazi wami. Kanti ke sisebenza naye kulona leli cala lakho. Cha, intokozo ukwazi. Nkosikazi, bengisamtshela la mayelana nophumelela. Ukuthi sekusele nje ukuthi manje sibe neshow nesiqiniseko mayelana nendawo la somthola khona. Emva kwalokho ke zobe sezimkhalele la sigonela. Hayi, kwangathi nginecebo. Bengicabanga ukuthi yena ngikushiye la usale naye. Ebese mina ngikhuluma nabafana ukuthi benze njani ngale ndaba le. Imali sisi. Uyazi wedwa ukuthi akuphephile ukuthi uhambe wedwa. Ubona kanjalo? Uqinisile. Akukho safe la ngaphandle kulezi nsuku. Yini wena ngoba vele Muka, lalela. Ngidedele mina ngihambe usale nosisi. Ngidedele ngihambe. Khululeka ngiyawazi umsebenzi wami. Sala la ngiyokwenza umsebenzi wami. Okay. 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 Ngiyacabanga ukuthi ngingakuthola mhlawumbe into ephuzayo. Hayi, amanzi nje awunankinga sisi. Awu. Lalela. Lalela, sengiyazi ukuthi ihlala kule ntombazane. Ha. Ingakho ngikuthanda mama. La la la. Yeah. Osakusasa wami. Yonke into yobe isisothethe. Sobe sangaphila. Angithi uyabona nje. Imanje. Nawungikhansile. Yazini, yazini. Hamba. Mana phela uthi Hamba. Fihliwe. Ubani lo mlisa adumi naye lapha? Umlisa? Bahlanye no. Yazi ngazi into engiyibonile. Hawu uyahlanya. Ngiyayazi into ubumnophumelela lapha. Phumelela. Uphumelela. Yazini, ngifuna ungilalelisise. Ngicela abantu ungikhiphe kule cala leli. Ngiyazama mina ukukufunela ubufakazi kodwa ubhizi uyangilandela, uyangilandela uyayifuna lento oyifunayo. Yazini, sala nohlumo wakho ngiyahamba njengamanje. Ngihamba sisi. Ngikucela. Yo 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 yo, phumelela. Lalela, ngikutshela ukuthi lo sisi ucishe wangibona ukuthi wena. Yabona ta. Engakho mina ngithi mele le nto le uhlelo lethu lo la omele sheshe senze le nto le. Ukuze angaze sinike inkinga. Shanje. Ngoba wakhona inkinga weta. Awu ngiyakutshela. Kodwa ke mina mama ngihlale ngikhona eduze. Shanje. Awu yazi. Ngithanda wena. Ungaphela. Yeah. Asimsuse. Ngathi uzosinika inkinga. Yeah. Ozana. Awuzweke uzofuza. Hayi wena. Hello? Detective, ngabe ukahle? Yebo, ngiyaphila wena unjani? Hayi, ngikahle nami. Ikona nje ukuthi eyi engathi ungabeka iso kakhulu kunkosikazi wakho. Oh, kungani usho kanjalo? Eyi, anginayo isho and angisho ukuthi kuyikona. Kodwa ngimbona ngazuthi unokuphumelela la ekade ngimbona khona. Oh, okay. Lalela-ke, ngizothi ukumbheka. But bekumele-ke angitshele. Maybe unomunye umuntu nje. But kulungile, ngizobheka. Ayi, asithembe ukuthi unjalo kodwa nje ngathi ungaqava impela ngelokhozi. Hayi, kanti ungakhululeka. Ungabi nje wena ney'nkinga. Khululeka wena. Sibonge. Hawu ngeke phela. Khathele ngakho. Hawu. Sawubona baba njani? Ngiyaphila njani? Hayi ngikhathele mina ngikhathele. Umuntu kunini osukela namhlanje ebhizi namakhesi angasile. Khathele ukufa. Oh. Hey. Belunjani usuku lakho wena? Hayi. Usuku lona belukahle dala. Yeah. Kuyikhona nje ukuthi simtholile uphumelele. Ngitholile uphumelele? Kanjani? Yazi nawe thina njenga bantu bomthetho abawaziyo umsebenzi wabo. Kanti-ke i-boyfriend yakho isoka lakho. Isoka lami. Isitshelile konke. Hawu uyangidida. Umdido wami kahle kahle. Ngiyiphoyisa elwaziyo umsebenzi walo. And-ke lokho kuyangiphoqa simo sami ukuthi ulala ubaliwe. Phoqa phoqani? Njengamanje uhe. Sithando sami akekho umuntu ongaphezulu komthetho. Nawe akekho umuntu ongaphezulu komthetho. Ngiyakubopha. Uyangibopha. Isile lento yenzayo. Ukuphula ingalo yomthetho akuhlukile nokuphula ubhozo womthetho. Hey, ngitshela ukuthi ungadayisa umkakho. Mama umthetho umthetho. And akekho ngaphezulu kwawo. Detective bengicela ukubonga lapha kho konke ungenzile yona kahle kahle nje yazi ungidakulile obishini bengile. Ngiyabonga. Hayi kanti asikho isidingo nokumisela. Wena nje ungakhululeka. Bengimane ngenza nje umsebenzi wami. And-ke yabona namhlanje wena usukhululekile. Ungaya noma ikephi la uthanda khona. Hayi ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Cine kwenzakaleni ngonkosikazi wakho? Oh. Yeah. Hayi. Sengiqedile ngayo. Hey yasigonyela. Sezimkhalela. Kuba. Kodwa mina Khanyisile ngiyakuthanda. Kanjani manje? Lalela. Uyabona lapha ekhaya ushaya umoya kakhulu and uma ngase kufike wena ngiyokwenza indlovukazi ube ungqongqoshe walowa muzi ungafudumala. Kodwa uyazi ukuthi lokho okushoyo akulula njengokusho kwakho kunzima. Lalela Khansela. Lalela. Lento singayenza and mina ngikuthanda kwamambele. Okwamambele Khanyisile. Oh,